Sheila TV. Baba mnumzane
Naswozwide komkhathi osathondo so umgani wami ebusuku emini ohlo
siyathembisa ukuthi nathi sizophatha kahle nalo uzosiphatha kahle siqalisa manje uhlelo njengomkhokho mama umshana wami uthe kumkhwekazi wakhe ngicela ngilethe naye indlakudla ngokwesintu ke siyazi ukuthi indlakudla isuka emeleni siyamkhulula nathi umshana wami ukuthi usengahlala nawe nomkhwekazi wakhe nidle ndawonye eplatini elilodwa ngoba ubuhlobo bethu sebusisile ngalesilwane siyasinikezela ukuthi umkhwekazi ungamxwayi umkhwenyana wakwabo. Siyabonga kuMaso. Siyabingelela emndenini wakaMasuku. Siyabonga ukuthi nisamukele njengoba sesivunyelwe ukuthi singaqala uhlelo besizocela ubaba nina bakoMasuku osothondose bakithi siyabonga ukuthi nisamukele kahle kuleli khaya la sithe sabona khona imbali sayithanda imbali eqhakazile eyovusa umuzi wasekhaya nami ke sengijabulela ukuthi bakithi sengilanyiwe ngisakhama ngedutshwana bakithi ngidele iminyaka u35 kule wamuzi ngedwa sizothi ke ukubaba babwethu noma ngeke ngisagqokisa inxa isikhathi sizolibeka nje ijazi uqala ngakho ukuthi nje ungafudlotha kuzusika Masuku yithi masifika obaba abanye bezobheka uvela uqhenye Baba, bo, ngizosonela. Cela ulandelana. Azalakhulu igama likagogo walenkanka sithi nje heyibo singomgabadeli bakithi sizothi nje heyibo nawe ima vele fuba bafazi akuqhenye nawe kuse heyibo kanomntanami sisho njalo gogosi Siyabonga mami, sabonga gogo. Awuvela benze njalo ngiyakwazi. Kathankiye.
Naito kumshazi. Sekunje nje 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 kwezeba. Wenzula. Sekunje nje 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 kwezeba. Wenzula. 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 Imnandi lento hayibo selene cela umkhwekazi wethu cela umkhwekazi wethu omuhle osikhiphela imbali enhle yabona inzala abantu lena kufanele ungagcini nithathe nezizotha ngoba manje kuba wayengekho lo nkosikazi abasibonanga le mbali siyabonga ma ukuthi ungathi uzongibambezela nami uvale ngamathango uvela usilethele le mbali siyathemba uzosiphatha kahle ke imbali osidlalele aniqala icula futhi sisalukisele umama iculo kamama nje lemfanele hoyibo culo yazi mawusu gesi usubukisa ngawo uthi cha uthi ishumela uvela uthi ngangazala nje mina uvele wenze njalo uvele ubilisa amanzi afudumela uvele wenze ngani uzelo liliza we mama liliza we mama Oh
masa inzala abantu uvuka le yanto singomama uthi ha akondale bani lokho uyayizala ingane izala ingane ungafikisha ibhodwe ekhaya kube buhlungu manje sibonge sakubongela ma ukuthi namhlanje uNkulunkulu kwenzela umusa siyathemba ukuthi sizophathana kakhe nomntana wakhe ofica thini inqothovu bese simkhona simphathe kahle kamntanami noma kunje nali ibhodwe bema awuthi bakunemcimbi uhamba uboleke ngizoba ibhodwe ezinanti ke manje eyokugcina le inkunzi malanzi awulilizela la Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Usithethele Baba. Hallelujah, amen. Jesus. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Usithethele Baba. Hallelujah, amen. Jesus. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Usithethele Baba. Hallelujah, amen. Jesus. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Usithethele Baba. Hallelujah, amen. Nilizela we mama. Sicela uzamandulo ufikile usithobo anibongiseni sekuze kwahlangana anibongiseni we sithi Oh, Sisi, la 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 nje kwenzaba nje kwenzaba Phela sesifikile ozama mncane lashona ilanga kukude kwajiba kithi bo wena umafika no nina themba uzovele nje
I must do fair. I no, yeah.
Malumekazi ubani? Makathemba. Abana malumekazi. Isingawe le. Lento kamalumekazi indabende ngoba noma usuhambile usithe malumekazi. Sisimbuya manje basuseqaleni. Sisimani basuseqaleni. Singasenzi kanjalo malumekazi basabalumekazi wengane. Udumale malumekazi basifika la. Samukele malumekazi uNtekula bomalumekazi wekhaya abantu babona basibambele ikhaya labantu abangasekho abazali malumekazi. Sithi nje yenza njalo. Uphinde mospona ngesizela kwakho usishukudele usifake lokuthatha ngithi noma wenyu baba uyafathi umzanya ngikiza wema uthi mase umasha lapha elangizeni usushaya ukusubhaqa kanje lapha uvela uthi nje sala uthi lapho oledi yakho uvela ugiyeke manje uvela ugiyeke ukumalumekazi lelithi ulapha enkosi yami ayisubonile iwe yakho ukuthi Pero puto pegan. Cela ubhuti ubhekani. Ubhuti yedwa engahambi namuntu. Ubhuti ubhekani lashona ilanga
Uyabona bazalwane. Uma kunomama okhulekayo ekhaya. Zenzeke izinto. Zenzeka befungile. Zenzeke kunzima. Zenzeke kuthiwa ngeke kwenzeke. Kodwa ngoba sidalile usuke nenjongo yonke into inesikhathi. Siyakubongela sisithobela isikhathi. Nawe uNkulunkulu athi nje hamba uye emendweni nawe uyozizwela sisi kuNkulunkulu kule jena oyithathayo uNkulunkulu ambe noma mshiya uNkulunkulu mntanami noma kuhle noma kububi ngoba uyisiqalo futhi uyisiphetho ngizothi kuma kaThobile mama khuleka kuze kufike ekugcineni ngoba lezi zinto ziyaqala ziziphathe into ongasazi kwenzekaleni ungalekho ukukhuleka uzile ukuthi uNkulunkulu uyena yedwa oyimpendulo uNkulunkulu uyena yedwa wenyama yonke uyena yedwa wezimo zonke ezikhona emhlabeni noma ngabe kungenzakala ningamshiyi uNkulunkulu so sizothi lokho sekuqalile namhlanje uphinde uNkulunkulu ampha amandla umshana wethu ukuze kufike ekugcineni ngoba ekugcineni sifisa ukufaka inyongo mntaka wethu uphelele ungaqhawuli ngisho inkawu uphelele nje uphelelise nje shikishaya ngesidaba nje usile nje umukele ngathi uNkulunkulu ke ijeni yonke ingahamba kukhona umamncane ukhona umamncane ngicela ze ngaphambili umama ezofikelela no nina Lamakoti wakwami ngiyayiqhenya ngaye ngiyamthanda umakoti wami ndodana yami encane umakoti wakwami ngiyamthanda uyashaya ibhodi umakoti wakwami uyashaya ibhodi umakoti wakwami kodwa ngiyilasteka ngosuku manje ngiyakuthola khona omthintayo ngithi nje ungamthinti umakoti wakwami ungabi labo mama bazothi usukuma bayisaphenza ubuye usukume namonje ungenzi mndedele mndedele sokuhlala Amen. Amen. Oh, baby.
Woda besicela bakamkhwenyana kwaJini bahlale esayidini elilodwa besicela Kamkhetha khona zonke ziphelele Kamkhetha khona zonke ziphelele Kamkhetha khona zonke ziphelele